Msakazi sicela ukucacisa ukuthi iqembu le-National Freedom Party langenela lo hulumeni wokwakha uhulumeni wakwaZulu Natal with the sole purpose of ukuthi sinakekele abahluphekayo, sizolwela intuthuko yabantu bakithi esifundazweni sakaMthaniya. Sithe ngokubona ukuthi emva kokuthi singenile uhulumeni we-GPU kunezinto esesiyibonile ukuthi akuhambi kahle. Sasho njengeqembu le-National Freedom Party ukuthi siyakhala premier wethu sicele ubukusisa iminyango emibili nayo imlayizi siphumile ama-findings ukuthi kunenkohlakalo eminyangweni waka-health, kunenkohlakalo eminyangweni waka-education. Ukukhuluma kwethu kwahlala endlebeni zika-premier ivalekile, owagcina nje ngokuthi asivala ngodaka emehlweni wathi sakuhulumeni ozokwazi ukusiza abantu akukho azakwenze kuze kube namhlanje Msakazi. Ingakho ke silapha namhlanje sithi nathi iqembu le-National Freedom Party ubuholi bukaThamsanqa Ntuli sikwethembi ngoba uyahluleka ukuthatha iy'nqumo njengondunankulu ekuthena luse isifundazwe sikaMthaniya. Siyabona ngaphansi kwakhe sesunyaka 1.5 year if I'm not mistaken, if not 1 year, inkohlakalo nje isaqhubeka. There are audit findings abhaliwe, iscope report sakwa treasury siyasho ukuthi inkohlakalo iphakeme kwi-Department of Transport, Department of Health, Department of Education, naye ofisini lakhe kuke kwashaya umuntu wesifazane. Konke sakuzwa ukuthi isalukazi esidala, umama omdala, ugogo washawa, uDr Nhlanhla Mkhize, uNonhlanhla Mkhize eshawa umfana omncane umnumzane Melusi Ndima. Akaze kwenzakale lutho, kubangwa imali engango-100 million we-youth fund esingakazi namhlanje ukuthi intsha yakwaZulu Natal le mali engaka iyephi. Ngixolisa igama lokuthi ngithi ugogo ukuthi ngimbuka njengomuntu omdala. That's how old she is. And if a young person, umuntu omncane kangako okwazi ukushaya umuntu wesifazane futhi osekhulile ngale ndlela, lokho kuyethusa. Wasithusa ukuthi ke iofisi likaNdunankulu lilumulimi ngalezo zinto. Sangachazela ukuthi kwakwenze njani uNdunankulu eyemelika kuspendwe imali over 2 million. Yini le wayeyele emelika kufanele kuze kuspendwe imali engango 2 million. Abantu bakwaZulu Natal akaze beyitholele lo ncazelo. Kunalokho kuyabamba kuyayeka. Ingakho ke sithethe njengeqembu le-NFP okwamagwaza Msibi wasifundisa ukuthi masebenzele abantu bakithi, kakhulukazi laba abahluphekayo, fanele sibasebenzele ngeqiniso nangenhlonipho. Sibona ngathi uhulumeni owamnumzane Thamsanqa Ntuli abahlonipha abantu bakwaZulu Natal, kakhulukazi abahluphekayo. Sibona nokushawa abantu besifazane ngaphansi koholo lakhe enuthule. Ingakho sithi kasikuthemba uPaul bakhe. Ingakho sizochaza ukuthi ke sithini thina njengeqembu le-NFP ngesihlalo sethu esisodwa siyayiqhenya ngaso ukuthi singamane siphume kuhulumeni ongabasiza abantu bakithi, ngoba sizelanga amalamba akuhlaza, asizelanga uzobiza abahlonishwa, sasizela ukuthi sizokwakha uhulumeni. Lento esishoyo ukuthi sibone sengathi umkhonto wesizwe awuqhubeke uthi ungaphatha, sifuna ukukulungisa. Lo magama sawafundiswa thina umnumzane vele inkosi Nhlabisa owathi mase kuphulwa ivumelwano phakathi kwe-NFP ne-IFP wathi iZululand ama-voters akhona kubukakala sengathi befuna inkatho ukuthi iphathe. Nathi sithi amatha wabuyele kwasifuba, abantu bakwaZulu Natal bathi ngamavota akuphathi i-MKP. Vele-ke singalokhu sifihla zonke inhlangano ziyile ukuhlangana ne-MKP emakhosombeni. Thina sinesibindi sokusho-ke ngoba phela asifuni ukuthi sivalele abantu. Sasho mhla singena kulo hulumeni we-GPU ukuthi sokhuluma nanoma ubani noma ngasiphi isikhathi. Asiphethwe kwenye indawo ithina abashayeli be-National Freedom Party, i-NFP ithina. Lokho siyokwenza ukuhlangana ne-MKP, siyohlangana ngaphansi kwesiqubulo esithi asimthembi uPremier wakwaZulu Natal. Asiko ukukhuluma nge-GPU. Msakazi sikhipha sinqumo ugwayi kaTiki esithi njengeqembu le-National Freedom Party. I-GPU inkatha ayishintsha uThami Ntuli, ilitho omunye uNdunankulu. Sithi ANC ayikhiphe udadewethu uNomagugu Simelane, ikhiphe umfowethu uSipho Hlomunga. Sisho lokho mabengakwenzi so buyela njenge-NFP sohlala phansi sithi abakwenzi lokho
phela siselanga ikhundla makufanele siphume sinesihlalo esodwa vele asiphume ngoba shuthi siyabaxhaphaza abantu abasinikeze sona lesi sihlalo thina ke safundiswa ukuthi abantu abasikhethayo sibahloniphe ingakho nje sibanga lomsindo akukho futhi okunye sizokhulumela abantu bakithi abangayithola intuthuko sikhulumela leza izingane engawathola ezingayithola ukudla kodwa sibona izikhulu zika ANC zinikezwa lo mathenda sikhulumela lo mama lothi meye esibhedlela eyongena khona afika abambula enomude ongapheli angawathola amaphilisi kube kukhulunywe kusengwe imithithu akhona amaphilisi ezibhedlela khona amaphilisi eziclinic sibe sazi kahle ukuthi lokho awekho yena udadewethu njengoba ungqongqoshe wezempilo mengase ewe nje aphuka isandla ngeke kuyibhedlela ayiphetheyo uzwe kulezi ibhedlela ezingama private sector ingakho bengenendaba nokuphathwa kwabantu bakithi sisho njalo ukuthi nasiphi